Mangizokuchazela sisi wami ngumuntu kahle obekade ebambela amatoho kwaya-ke ngathola umsebenzi omayelana namadekho noma-picnic. Okay. So mangithola lo msebenzi bese kuba khona nje umfowethu engangikade sengizwana naye futhi nokungibhukha ukuthi ngikwazi ngimhlelele if ezokwenza ama-picnic into kanjalo noma surprise party. So lo bhuti-ke masigcina sizwana naye njengoba vele nokufika la emsebenzini nje sesijwayelene nokungibhukha unokufika nabantu abahlukahlukene besimame yabo ngokuthi sabafowethu-ke siyakwazi ukuthi sixoxe yabona ngigcine ngikwazile ukuthola ukuthi hayi lo afike naye namhlanje hayi kanje mhlambe usisi mhlambe amthandayo okanye kanjani kodwa nje into kanjalo. Okay. Hayi futhi-ke kube khona usisagcina esifika naye ngathi mangiyibheka leya nkosazana yona ngayibuka ngayithanda. Okay. Igama layo kwaku-Enhle wakamthembu uMamthembu yabona. Ngathi mangiyibuka le nkosazana ngayibona ukuthi okay uMthembu kahle lana inkulumo yami imayelana nami nawe noSiphamandla lo benijwayele ukuthi nibhukhe nawe ngikwazi ukuthi ngilungisele ama-picnic enu. So into engiphethe kabi kahle noMamthembu ukuthi lo muntu othi uphila naye akasiyena futhi ongenza ukuthi mhlambe emehlweni akho wena kungazi ukuthi umuntu okuphethe kahle kodwa ngokwazi kwami nokuzinto esengike ngayibona ngoba sabafowethu siyahlala phansi sixoxe njengokwazana kwethu. Sengithe mangixoxa naye sibuka izindlela aphila ngayo ngabona ukuthi kahle akakufanele akasikele umuntu ongathi uphila naye. Kanjani mhlambe? Sisi wami mangizokuchazela uSiphamandla unokufika ezobhukha kumina ngithi mhlambe asewufolo ngiyazi ukuthi ubhukha kwena ne. Okay ngizocela kodwa ungiphe ithuba mhlambe ukuthi ungilalela kancane. Okay. Yeah. Ngibade ngisachaza ukuthi uSiphamandla mhlambe asewufolo noma asewu5 amantombazane sengike ngambona efika nawo lapha. Ima owami uSiphamandla. Njengoba ngishiyo ngathi ngicela ungilalele. Hayibo athi yadlala. Awu5. Nginike ithuba ngichazele. Kanjani? Nginike ithuba. Sisimoya. Kanjani? Njengoba ngichazela ngithi uyazi ukuthi njengoba nawe uhlezi ufika nibhukhile ubani usuke nisuthile izinto kusengcono kunoSiphamandla. Kodwa engingakwazisa khona ukuthi le mpatho uyithola lapha ayikufanele mina le bengizokunikeza yona akuyona lo uyithola kuSiphamandla. So ingakho kade ngicela ukuthi unginike ithuba ukwazi ukuthi ungilalele ngoba le mpilo oyithi uyayiphila wena ekugcineni ayizokuphatha kahle. Ungakhali mama hlisa umoya. Ngiyazi ukubuhlungu. Shuthi asikwazi ukuqhubeka. Aphathekile kahle. Ucabangani? Sisi khona lokho kwenzayo bengikulindele ukuthi khona vele angase ngaphatheki kabi kodwa ngiyazi mhlambe nangokwakhe nokubuka izenzo ekade ezenza uSiphamandla ethenga uthando lwakhe because mase ukhuluma iqiniso kahle hayi ngoba kade emthanda ubethenga uthando lwakhe ngezinto anazo ngenxa ukuthi unepower yemali unepower yokwenza izinto ngaphezulu kwabanye abantu. So usisi nawe asegcina eseyitshela ukuthi okay kahle uthola umuntu omthandayo. Okay. Ngoba mangase ngimbuze naye ngempela ukuthi uyakukholela ukuthi uyamthanda yini uSiphamandla uma ukuthi ukwazi ukwenza kanje abe nabantu abangaphekwa 5 ngabe ngiyezwa mhlawumbe kube kuthiwa lento esiyikhuluma mhlawumbe umbhande nomuntu oyedwa labantu sibebabili bathathu bani o6 yena ukugula kuphi lapho inhlonipho emphakathini buka nje umuntu ndani yena ubhizi uyasigqaja ngomuntu wakhe uthi nginendoda abantu bambuka isilimo ukuthi hawo uyabona ukuthi unendaba now yes akuphathi kahle okuzwile but isikhathi sakhe awuboni mhlawumbe ukuthi unendaba nawe. Because phela ubengathule engakutsheli. Ngiyamuzwa. Okay. Kuthi ngakho. Okay. Athi ngiyabonga ukuthi angitshela. Futhi bengizoba isilima sonke lesikhathi. Mina ngihlezi ngithi imina kuyena kanti shuthi I-relationship yakho yokuqala naye
Yebo. Okay.